أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وكذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلوا الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Le verse le engikhuluma ngayo la kwiQuran yiverse engichallenge ngayo amaNazaretha, ngachallenge ngayo amaKristu, ngachallenge ngayo amaRoma, ngachallenge ngayo ama-Jehovah's Witnesses. Walla uthi labo bantu labo abangakholwa izambulo zakhe noma izimpawu zakhe, abagcini ngokungakholwa kuphela, wastakbaru anha, they are arrogant, abafuna ukulalela, ba amahlongandlebe, bazenza abantu abangaboni bebona. Mawuthi ukhuluma nabo benza ngathi abakuzwa, baqinisa amakhanda, bazenza abantu abangaboni, bazenza abantu abangezwa, bazenza abantu abayizimungulu abangakwazi ukukhuluma. Allah says la tufattahu lahum, lawo bantu labo angeke bavulelwe abwabu sama, amasango ezulu, and angeke baze bangene eparadise until ikamela liphume embobeni yosungulo noma yenaliti. Manje ngabuza umbuzo kubo bonke labantu engibabalile ukuthi amaNazaretha athi wona azobe enoshembe ezulwini lapho amaKristu azobe engekho khona ngoba amaKristu abahedeni abakholwa. Uthi ke umbuzo kaShandu, amaNazaretha asho liphi izulu? Ngoba leli elidalwe u-Allah uthi ngeke baze bangene ngoba bakholwa. Manje amaNazaretha asho liphi izulu? AmaKristu nawo athini? Athi wona azobe enoJesu ezulwini. AmaNazaretha angeke angene ngoba wakholwa. Uthi umbuzo kaShandu, leli zulu leli elishiwo amaKristu iliphi lona? Ngoba u-Allah umdali wezulu nomhlaba uthi kwelakhe ngeke amaKristu aze angene. Ake ningiphenduleni ke maNazaretha, ake ningiphenduleni ke maKristu ukuthi mhlawumbe likhona izulu elidalwe ushembe esingalazi maKristu, mhlawumbe likhona izulu elidalwe uJesu esingalazi maRoma, mhlawumbe likhona izulu elidalwe uMaria ocwebileyo esingalazi Jehovah's Witness, mhlawumbe likhona izulu elidalwe uJehova esingalazi. Kodwa u-Allah umdali weinto zonke, umenzi weinto zonke, umdala weinsuku uthi kwelakhe elidalwe uye angeke nize nivulelwe. So ngicela ningiphendule lapho ke nami ngizo-understanda kahle, ngoba mhlawumbe sekunokwenzeka khona lapho mhlawumbe engibhideka khona likhona mhlawumbe elinye izulu elidlula leli u-Allah athi ulidalile. And u-Allah akakhulumi ngezulu elilodwa, uthi u-Allah yena udala amazulu ayisikhombisa. Kulamazulu ayisikhombisa ke ake nisho ke maNazaretha ukuthi ke yiliphi leli nina enilishoyo nani maKristu ngokunjalo. Angibonge.